wena ungungqongqoshe wezulu, wena ugugu waze waphila ebusuku liqala belibanzi, ungqongqoshe wezulu, yebo waze waphila. Thina sithi utshala uguquki, utshala bandla lonke memezelani, utshala sizosho njalo selishonela utshala uguquki, utshala bandla lonke memezelani, utshala sizomemezela sithi izingelosi ziyakuthumisa, yebo nathi izingelosi amakherubi namaserafi
abaningi. Praise the Lord. Hallelujah. Ake sishone ngomoya oyingcwele bazalwane ngiyeleke uNkulunkulu. Oh my God, Jesus. whilst we are still standing, bazalwane, amen. Angifuni bazalwane ukuthi ngincishe indaba yezwi isikhathi, amen. Hallelujah. Ngiyazama nje nami bazalwane, ngiyazama nje. Amen. Hallelujah. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the men of God, Oh Jesus. the men of the hour. Hallelujah. Sure. Nathi KZN asibancinanana. Oh Jesus. Hallelujah. Because America, bathe South Africa, kukhona izingcekwe kaNkulunkulu eshumayela ivangeli. Ivangeli ehlukanisa umuntu nesono. Nawe KZN omncinananga. Ladies and gentlemen, namhlanje sizelwe umprofeti, sizelwe umpostoli, sizelwe udokotela. All the titles akhona kubaba esimthula namhlanje. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you Bishop Sikali. Hallelujah. Thank you Jesus. Asivala amehlo. Baba wethu wena umkhulu, wena uyamangalisa. Ezulwini ugcwele, emhlabeni isenabelo sezinyawo zakho. Ngaphansi komhlaba izwi lakho leduma ukudlula konke, lephule konke isitha esizama ukukumisa. Siyabonga baba, phansi kwamanzi onke amakhompyutha kaSathane right now ayacima. When we call upon the name, In the name of Jesus. the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba wethu oyingcwele, wena wedwa ophilayo phakade naphakade. Igama lika Jesu. Umile izolo namhla naphakade. In the name of Jesus. UsenguNkulunkulu, ngaphandle kwakhe akekho umuntu. Igama lika Thatha Jesu. udumo namhlanje ebusuku, uphinde ukhulume ngathi uyaqala. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Singahlala phansi baze. Ngivumelene namhlanje namanje ngibingelele incekazi kaNkulunkulu umama odokotela MT Sithole. Kuyisibusiso njalo ukuba lapho bekhona, and siyambonga uNkulunkulu ngempilo yabo ukuyipreserve. Ngengasho mina ukuthi uNkulunkulu ubagcinele thina, so siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke. uNkulunkulu abagcine ngenxa yakho kithi. Ngicela angibingelele bonke abefundisi abakhona, amen, abakhona la ngaphambili nabo bonke abalapha phambi kwami. Ngiyazi ukuthi hayi ngivikelekile namhlanje ningceko emuva nangaphambili. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. I'm so blessed, ngeke ngikwazi ukusho bonke ngoba umama usebashilo. So ngicela sivule incwadi yesibili kaTimothy chapter number 1. Incwadi yesibili kaTimothy. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Holy Spirit. From verse number 1 kufundeka kanje. Sesafaka ibuku bazalwane. From verse number 1 isibingelelo sithi uPaul umpostoli kaKristu uJesu ngentando kaNkulunkulu nangowesithembiso sokuphila okukuKristu Jesu. uTimotheo umntwana othandekayo, makube kuwe umusa nobubele nokuthula
okuvela kuNkulunkulu uBaba nakuKristu Jesu inkosi yethu. Ngiyambonga uNkulunkulu engimkhonzayo kusukela kokhokho ngonembeza umhlophe, njengalokho ngikukhumbula ngokungaphezi emikhulekweni yami ubusuku nemini. This man was a prayerful person, ukhuleka ubusuku nemini. Ngilangazelela ukubona, ngikhumbula izinyembezi zakho ukuze ngigcwaliswe ngentokozo, ngikhunjuzwe ukukholwa ongena kuzenzisa okukuwe okwahlala kuqala kunyoko uLois nakunyoko uEunice. Yebo, ngiyethemba nakuwena. Ngaleso sizathu ngiyakukhumbuza ukuba uvuse isipho somusa sikaNkulunkulu esikhona kuwe ngokubeka izandla zami. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya obugwala, kepha owamandla nowothando nokuzikhuza. Kusho ukuthi umoya esiwuphiweyo ngokukaPaul umoya wamandla. Number 2, umoya wothando. Awuvezi nje amandla kuphela, kodwa uveza nani bazalwane? Nothando. Bese uphinde uveza futhi nokuzikhuza, but self control. Ngalokho ungabe namahloni ngobufakazi ngenkosi yethu uJesu, ngenkosi yethu nangami isiboshwa sayo, kodwa hlanganyela ukuhluphekela ivangeli ngamandla kaNkulunkulu owasisindisa, wasibiza ngobizo olungcwele, kungengokwemisebenzisi yethu kepha ngokwakhe icebo lomusa esawuphiwa kuKristu Jesu, zingakabibikho izikhathi, kepha osubonakaliswe manje ngokubonakala kumsindisi wethu uKristu uJesu, owachitha ukufa. Oh my God, owachitha ukufa. Jesus, this is too much. This is too much. Owachitha ukufa. Owachitha ukufa. Uverse number 8 uthi ngalokho ungabi namahloni ngobufakazi ngenkosi yethu nangami isiboshwa sayo, kodwa hlanganyela ukuhluphekela ivangeli ngamandla kaNkulunkulu, wasisindisa, wasibiza ngobizo olungcwele, kungengo kwemisebenzi yethu kepha ngokwakhe icebo lomusa esawuphiwa kuKristu uJesu, zingakabibikho izikhathi, kepha osubonakalisiwe manje ngokubonakala komsindisi wethu uKristu Jesu, owachitha ukufa walethela ekukhanyeni ukuphila nokungabhubhi ngevangeli, engamiselwa lona ukuba ngibe ngummemezeli nompostoli nomfundisi. Ngaleso sizathu ngiyahlupheka nangalokhu, kepha anginamahloni ngokuba ngiyamazi engikholwa nguye. Ngiyethemba ukuthi unamandla okulonda lokho engikubekile kuye kuze kube yilolo suku. Ngiyamazi engikholwa kuye.
Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngamandla okumazi okholwa uye. Baba, izwi lakho leli liphilile. Lebukhali kunengembe ekhali phandla ngothi zombili. Khuluma Nkosi ungazathi uyaqala. Wenzele ubukhulu begama lakho in Jesus name. Amen. uPaul la indoda ebhalayo ibhalela uTimotheo. Sekuyincwadi yesibili le ayibhalela uTimotheo. Uma ebhala eyokuqala wayekade ephethe izinto ezimbalwa. Okokuqala nje mayikhuluma lapha yakweyokuqala ukhuluma ngokuthi ngiyayala ukuthi abantu bonke bakhuleke ezindaweni zonke. Indoda eyayikade izele ekholweni kodwa abantwana bakhe wayebagxisha into yokukhuleka. Kwangasiyena nje umuntu owamukela ishumi kuphela emadodaneni ngenxa yokuthi wonke umuntu ufuna ukuba ubaba abe namadodana ukuze amukele ishumi. And this thing is more than that. So uma uzoyibheka kahle kwakuyindoda eyayibagxisha ukuthi siyathandaza, kuyakhulekwa kule ndlela, kuyakhulekwa kule ndlela. Likhona bazalwane, akuphumelelwa ngokwazi ukukhuluma, akuphunyelelwa ngokuthi ngoFacebook no TikTok nazo zonke lezo zinto. Impumelelo ivela emadolweni. Uyabachazela ukuthi niyala nje ukuthi nikhuleke nisekhona bazalwane. But more than anything ubachazela ngokuthi ku chapter number 1 ubachazela ngokuthi ubaphathe kahle abazalwane, ubaphathe kahle abazalwane, abazalwane abasinto ukudlala nisekhona abazalwane, baphathe kahle abazalwane, ubaphathe omama enkonzweni ungazathi omama bakuzalayo athi ungayikhaca indoda endala. In other words, mawukhuluma nomuntu omdala you must know ukuthi ngikhuluma nomuntu omdala manje. Noma ngabe wrong kodwa kufanele wazi ukuthi umuntu omdala. Kukhona into eweyisa namhlanje na ubonayo ukuthi uyabona lo muntu lo laba bantu ngendlela abayisa ngayo abasamazi umuntu omdala, kanti umuntu omdala ngeke uye kuNkulunkulu ungakadluli kumuntu omdala. Angiphinde nje ngoba enye izinto edinga ukubuyiselwa ebandleni likaJesu nasemhlabeni esikuwo inhlonipho. Uma inhlonipho ingekho nogcobo alijabuleleki. Uma ugcobo luhlele kumuntu ongenakhanda nesekhona abazalwane ubone ukuthi hey ugcotshiwe kodwa kufana nokuthi uthathe isibhamu sihlohliwe wasinika uhlanya. So iyadingeka inhlonipho kodwa nikhona nibazalwane. And enye izinto bazalwane kufanele si-understand uPaul ayefundisa ukuthi asilingani size singalingani kwelikamoya nesekhona abazalwane. uNkulunkulu usithanda sonke, uNkulunkulu usibuka ngendlela eyodwa sonke kodwa ngokusebenza ngokwama departments asikho kuma departments afanayo. Kukhona abasanda kuqashwa, khona asebeqashwa isikhashana, kukhona asebebheka ukuyoqeda. Sonke sisebenzela inkosi eyodwa kodwa asiqashwanga ngesikhathi esifanayo, asilingani. So na uPaul uyamfundisa ukuthi ubophathe kahle abazalwane wenze zonke izinto ngendlela. But ku chapter number 2 uziletha yena njengoPaul encekwini yakhe uTimothy. Uma eziletha yena uzobona ku verse number 1 uqale aveze ukuthi ngiziletha njengobani. Akusikhona ukuphakama kwesinye isikhathi ukuziletha uzichaza ukuthi
ubani njengoba uza. I'm not in that angekho ekutheni abantu abahlale bechaza, kodwa kufanele ke uziveza la ukuthi ungumpostoli kaKristu uJesu, abesethi ngokwentando kaNkulunkulu ngokwesethembiso sokuphila okukuKristu. Uthi ngamanye amagama ngingumpostoli. Yini umpostoli? Mhlambe kufanele simazi umpostoli. Yini umpostoli? Umpostoli, when you study this word apostle, leli gama lisho obiziweyo. Number 2, othunyiweyo. Number 3, ohlangene noJesu ubuso nobuso, walizwa iphimbo lakhe, wamuzwa uma emthuma. So now uziletha ethi ngihlangane naye ngilizwile izwi lakhe, kodwa ngangingekho mhlaba ekhethwa, kodwa mina ngumpostoli ngokwentando kaNkulunkulu. Uthi kwathi sebekhethe uzathi encwadini yabaseKorinte uthi ngingonjengozelwe isikhathi sesidlulile. Kusho ukuthi kwathi sebekhethiwe abanye, yathi inkosi nawe njalo wangena ngewindi, abanye bengene ngokukhonjwa, wangena ngewindi. Kodwa khona enye into ngalo baba, uyabona mhla ezohlangana noJesu chapter number 9 encwadini yezenzo, lithi iBhayibheli wayehambe phethe amasamanisi eyobamba abazalwane abuye nabo befile noma bephila. Kuthiwa inhloso yayingeyinhle eyakubazalwane, kodwa zahamba inkosi yamakhosi yamshaya ngonyaka. iBhayibheli liveza ukuthi washo uthi ngashawa unyazi ngawa phansi. Uthi bonke ngangihamba nabo abalizwanga izwi, kodwa mina ngalizwa. In other words, uNkulunkulu efuna ukukhuluma nomuntu angakhuluma bekhona bonke, kodwa bangamuzwa bonke, azwiwe yilowo afuna ukuthi amuzwe. So uthi Paul ngalizwe iphimbo lakho. Uthi Paul mayikhuluma wayese uSaul ngaleso sikhathi. Uyabona uthi ngesikhathi elizwe iphimbo wathi ubani wena Nkosi? Ubani? What a total change, a switch, a divine switch. Kade eyobulala, kodwa manje eyobulala abazalwana abantwana bayo lenkosi. Kodwa mayihlangana, hayi kodwa ngoba uNkulunkulu bazalwane, ngoba uNkulunkulu bantwana benkosi, angeke avume ukuthi kufakwe umunwe ehlweni labantwana bakhe. Angazi bangaki la endlini abaziyo ukuthi uNkulunkulu nesikhwele, uNkulunkulu uyabalwela abantwana bakhe, uNkulunkulu uyakwazi ukuma abhekane nababhekane nawo. Kodwa ngithi awuthi bhekana nababhekana nami Nkosi. Shande kesayata. USuNkulunkulu onjalo akakashintshi, usenguye owayekhona nokhona noyoba khona phakade naphakade. Abafunda ngaye bathi uYahweh uNkulunkulu by himself, for himself, through himself, by himself. uNkulunkulu uyakwazi udefenda abantwana bakhe. Uyakwazi ukudefenda ifa lakhe, uyakwazi ukudefenda abazelwe uye, uyakwazi ukudefenda bonke ababizwa ngegama lakhe. Hallelujah. Kodwa ngithi nje Nkosi defenda abantwana bakhe. Nakulesi sikhathi esiphila kuso, there is a divine defense. Thank you, Jesus. Come on, sit a little bit. Sit a little bit. Thank you, Jesus. Uthi ngumpostoli. Ngumpostoli.
abesethi kuwe Timotheo, ukhuluma nomfundisi yalo la, kuwe Timotheo, ukuthi ngingakhuluma ngithi kuwe bheki, ngoba mase ngifuna ukukhuluma nawe angisasho ukuthi umphoso, angisakubizi ngethayi, sengithi bheki, sengithi manqoba. Uyabona ke lapho sengiza nenye change empilweni yakho, uthi kuwe Timotheo mntanami, kuwe Timotheo mntanami, kuwe. Uyabona namhlanje ngiphethe ivesi from fathers to sons, from fathers to sons, from fathers to sons. Hallelujah. You see, uthi kuwe Timotheo mntwana wami. In other words, there is a relationship phakathi kwalo baba nale ndodana. Nisekhona bazalwane, akufanele relationship ibe kodwa ngizoyithini, ibe semlonyeni, kodwa i-relationship kufanele ibe spiritual, ibe divine, yehle from the father to the son. Ngoba masenza njalo senza lento okuthiwa bazalwane sidlulisela umcebo kwabalandelayo. Sidlulisela umcebo. The gospel is a legacy. The gospel is a legacy. Uma sakhuluma uthi ngiyambonga uNkulunkulu ngokukholwa engimkhonza ngokukholwa okwaqala kunyoko khulu. You know, ivangeli liba ilegacy yefamily. Akufanele ukukholwe kusale kucima. Namhlanje sizoxhuma ukukholwa kwakho siqhume kwabalandela emva kwakho, because faith is a legacy. Nisekhona bazalwane, uthi lokukholwa engikubona kuwe Timotheo ngaqale ngakubona kunyoko khulu, ngadlula ngakubona kunyoko Lois, uthi nakalokho ngikubona kuwe. Ngamanye amagama lento yalokhu ukukholwa uthi mina Timotheo sengimdala ngike ngachwechwa kanye nogogo wakho. Jesus. Mina kade ngichwechwa nogogo wakho njengoba ungibona, ngadlula ngachwechwa nonyoko. Namhlanje ngoba ngichwechwa nawe, lento ayisuki la, isuke lapha yana kugogo wakho, yadlulela kuma wakho, yadlulela nakuwe, futhi ayihleli phakade, isazodlula le. Shipaka setebe. Fisa sengazathi ungakubheka emuva nje uyijikele ndodaneni nasendodakazini yakho, because lento iyadlula, akuzuphela ngami. Dlula le. Jesus. Egama lika Jesu. Egama lika Jesu. In the name of Jesus. But ithi indoda endala, hey, mina ngashaya ithomoyi nogogo wakho, mina ngashaya ithomoyi kanye noma wakho. Inamandla lento, inamandla, ayiphelanga le thomoyi ngishaya nogogo wakho, ayiphelanga ngishaya noma wakho njengoba ngishaya kanye nawe. Ngayiqala laphaya kugogo wakho yayilokhu nje, ngayishaya lapha noma wakho ilokhu nje, noma sengishaya nawe ilokhu ayiguquki lento, ayishintshe. Ake ngikhiphe isixwayiso ukuthi kwabeza ngemuva lento ayiguqulwa. Hallelujah. Jesus. Lento lena
bapostoli bami isalokhu ibakhipha ngomusa ibagcina ngamandla iyobafaka ngenkazimulo angiphinde futhi musa uzoqasha ngomusa la kufanele kusebenze khona amandla lento ikhipha abantu ngomusa igcina abantu ngamandla bese iyobafaka ngenkazimulo. Ayiguqulwa lento unamasakhathaba ayiguqulwa lento ingakho indoda endala mpostoli yathi ningayisusi ikhonkwane ezabekwa ngabadala. Ayiguquki lento. The devil is a liar. Ucabanga ukuthi makudlula thina izoguquka lento ayiguquki indaba khasaya ayiguquki lento. You see, kade ngitshela amanye ama-critics ethi kithi badlula uJobe badlula uNicholas Pheko wodlula nani lento le izophela. Ngathi mina surprise usazovuka emagesi madoda sazovuka emagesi ikheka kwasani kodwa nisekhona bazalwane. Surprise mina mangibona abantu abasha ngibona abantu abavukayo abantu abazothola i-double portion. Usenkingeni usathane. What is about to happen? Angani uma ikhona ninsizwa neyintombi eyikhona namhlanje ebusuku lalelani siyanethemba thathani lento siyanethemba hambani nalento siyanethemba. Hosanna! Ushaprokosa! Barabosa! Siyanethemba! Gijimani nayo! Siyanethemba! Gijimani nayo! Iphezu wenu le! Papaya tabasika Roboshata Ipes wenu lento. You cannot help it. Ipes wenu umlilo amandla ivangeli ipes wenu. Ngizogoba ngizwa amandla kaMoya Ngcwele esiconnecta nentombi zethu nensizwa zethu nabancane bethu ayiphelelwa ngamandla lento. Hallelujah Jesus.
Rapaya takas. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Ukuthi angikhulume le mama uSithole ukuthi hayi siyanethemba angikhulume nizwe kahle ningacabanga ukuthi asinethembi ningacabanga ukuthi we are hard on you sifuna ukuthi niphathe lento niphathe ngempela yasuka kugogo wakho yehlela kunyoko wakho yehlele nakuwe Hlamba ngiyenza ibe worse lento lena isuke kuKristu lena wathatha ibhola walinqakisa umoya ingcwele wathatha umoya ingcwele walinqakisa abapostoli wathatha abapostoli banqakisa ibandla liphethe into enamandla Believing is legacy. Believing is legacy. Believing is legacy. Yabona uma beshumayela Paul kanye no lokhuza lapha eAntioch lithi iBhayibheli kwabonakala abantu bemukela uJesu sebeshintshile kwase kuthiwa laba bangamaKristu leli gama elithi amaKristu alikho divine lelo gama li human kwakhuluma abantu bebona abantu abamukele lento eqhamuka kuKristu yakumoya ingcwele hayi kodwa nisekhona bebabona lento isibashintshile ngoba iyashintshana lento iyashintshana siyakhuluma siyeza ngapha ngithi uyazi ukuthini uyazi angazi ngisho ukuthi into okuthiwa utshwala taste kanjani it's something khona izinto engazazi kodwa kuzobona I'm still standing kukhona enye impilo nje engayazi lempilo le iyaqhubeka futhi abantu bayijabulela kodwa mina ngiyazi yini indaba I can't angikwazi ukususa amehlo kulento lento le ilegacy le manje ngasusa amehlo kuyo angazi noma ngaphinde ngiyamukele in full back because believing is legacy ungazikholweli wena I don't know whether I have to say this ungathi mawukholwa ushintshwe ubushushu bezimo bese wenza izinto ezirong bese uzingcwelisa ngamavesi angazingcwelisi angazi manje nisekhona namhlanje sivukelwe ngabantu abathi mabehlulwe impilo yokholwa bangavumeli ukuwa bavuke kodwa bazingcwelise bewile bengazi ukuthi lento ayipheleli kubo if you corrupt it they will receive it corrupt uma kwayidlulisa ingcolile bayizoyamukela ingcolile and bazocabanga ukuthi yiyo kanti akusiyona kanti wena kukhona la ufike wahluleka khona wasuhlulekisa neBhayibheli wahlukalekisa kanye nawe ilegacy le elinye ilanga kuthiwa nginesifo ngiyavala manje kuthiwa nginesifo esithile udokotela uyangibuza uthi ukhona yini kimi owayena lesi sifo khona yini owayena lesi sifo ngoba manje nenzeka ukuthi yena wafike wangadla kahle wacabanga ukuthi umonakalo uzogcina kuye kanti umonakalo uzodlulela kwabezayo abezayo beza ngami ngiyicorrupt angeke baphinde bayazi impilo yokuba perfect
khona ingane ezizala nezifo zabazali bazo kodwa nisekhona nibazalwane enye izinto enza ngabufuna utshwala nogwayi nazo zonke ezinye izinto ngingasenzi nje angiphuzi noma ngabe kuthiwa sekuphuzwa ngabazalwane sekuphuza abafundisi ya hayi phela siyaphuza inceko uyawulento oyiphuzayo izophumela kwabezayo izoba worse kunale wena okade uyiyo ivangeli liyadlula kithi alipheleli kithi the gospel of believing is legacy but uthi-ke uPaul uma elokhu ekhuluma nale ndodana ngiyavala manje uthi makabonga uNkulunkulu ngaleli ivangeli abesethi ngenxa leli ivangeli olithathe lapha lehla laze lafika kuwe uthi nyakazisa lesi sipho ngiyazi ukuthi ngeke ngafundisa ngezipho ngafundisa nangezithelo bayazi laba abalandelayo ipage lami uma ngifundisa ngalezi zinto they are very powerful both of them kodwa izipho zandisa ibandla kodwa izithelo zilungisa mina kodwa uJesu akaqalanga ngezithelo ngezipho umefundisa uqale ngezithelo kuMatthew chapter 7 uthi niyobazi khulumani bazalwane ngiyavala manje niyakubazi ngezithelo zabo ngamanye amagama noma uzikhale ngashumayela kanje ungacabanga ukuthi uyamazi ngesipho dlula esiphweni kodwa Jesu ngakhuluma nabantu ngicela uthinde lo sethozana kwakho uthi kusukela namhlanje ngeke ngisayinaka indaba yesipho sakho into engizoyinaka isithelo sakho ngoba nizobazi ngezithelo yabona ke manje senihamba nami ke manje sesishumayela sonke manje bakhona kodwa abafuna ukungisiza njengoba ngishumayela niyakubazi ngezithelo za that is Matthew chapter number 7 umufunda from verse number 15 kodwa uma ufunda from verse number 23 abesethi abanye bayothi inkosi abephiwo ke lapho bayothi inkosi asishumayelanga yini asiprofethanga yini asibekanga izandla kwabagula abasinda asenzanga yini imangaliso abesethi uJesu dedani ngoba kuyenzeka usebenzisa isipho ungasaziwa angiphinde futhi ungalinge ulokhu usibamba ngesipho ngoba ungaba nesipho kodwa ungasaziwa ekhaya bokwaziwa abezithelo yini izithelo zikamoya ziwuthando nokubekezela nokubheka kade nokuzibamba nokuzikhuza nobumnene so it's very very important ungalandeli umuntu ngoba ephiwe landela umuntu ngoba ethela
wena lo muntu uhlaza cwe umlandela kanjani umuntu ehlaza cwe kodwa nisekhona abazalwa engino uyibona iyajola lento uyilandela kanjani lento ijola ngenxa yesipho nje uyaprofeta ungitshela izinto engazaziyo kade nesipho sakho uthi-ke for the growth of the church shake off your gift ngoba isipho sihlala ngokubekwa kwezandla kodwa isithelo sidevelopa ngaphakathi over the years kahle awusona wena lesi sipho esikuwe sehlile kuwe kodwa zonke ithele ezikuwe ziveza ukuthi wena ubani mawuthi ibambe ngashona sekuvela isithelo somthakathi aba mawuke wathi nje libambe lingashoni sengiyazi ukuthi ngidila nomthakathi la noma ngakaze ngimbone esebenzisa umuthi kodwa lamazwi lawa awumthakathi ithelo zomthakathi lesi bathi umuntu angisabi umuntu mina sabi umuntu mina sengiyazi ukuthi ngidila nesiyilwi la angihambele kude uma bengifica ngilwa nalesi silwi ngeke bazi ukuthi ubani isiphukuphuku ibani isihlakaniphi isiphukuphuku phela sisheshe sishaye ngoba sishaya singazi ukuthi uzobuyisa ngayiphi inqindi so uthi-ke uPaul as I close thank you uthi kuPaul uthi number 3 uthi ngikhunjuzwa inyembezi zakho in other words akusiyena umuntu abagcinana naye sichwetho asigcinane sishayitho moya hayi kuhle makukuhle ungaboni mina ngingayishaya lezi zinto bese ucabanga ukuthi zimbi and futhi angazi noma zinhle as ungangibuza into engayazi ungayazi ukubona ngiyenza but this is something uthi ngikhumbula inyembezi zakho isho ukuthi lento yokuthi inyembezi isho ukuthi their relationship was close i-relationship yayiseduze kangangokuthi wayengaboni nje ifaca ama-dimples okuhleka kodwa wayibona nezinyembezi zehla the father and the son they were close ngijwayele ukuthi mangikhuluma nama-spiritual fathers ngithi la madodana akho uyazazi inyembezi zabo ngoba uma ungakazazi inyembezi zabo awukabi close enough in other words this one was close enough these ones were close enough abesethi ungabi namahloni ngeva ungabi namahloni ngeva ukuthi uJesu owafa wavuka kwabafileyo wanyuka wahlala ngakweso sithathu in other words in the presentation of the gospel uJesu kufanele avele nomsebenzi wakhe Jesus. ngiyabona masakhuluma ngama steps awu7 okuceba singeza nje sihlale eklasini sifunde kodwa ngifuna ukuzwa ukuthi uJesu
wenzeni Hallelujah. hangiyazi ukuthi ama point awu7 okugcina indoda yakho khona ngeke ngayifunda maduzana ithi amaphuzu awu7 okugcina iboyfriend yakho fundiswa umfundisi yalo balo inceke ufundisa amadodakazi akhe ukuthi agcinwe kanjani ama boyfriend other words mawusuyitholile iboyfriend mntanami thola amacebo okuyigcina kukhona abagciniwe nje abangakashadi nokushada bagciniwe bahlala kanye babanjwe ngamacebo ubani webantwana benkosi ukuthi owavumela ukuthi abazalwane abasindisiwe abalale ndawonye bengakashada ngoba sex before marriage is a sin. Anginandaba noma usulobolile kodwa ucansi ningakashadi isono. Abaningi basuka emafletini abanye njengoba ngikhuluma basuka emahotela kodwa kuyokusiza ngani mntana ukususa izwe lonke wonakalela ukuphila kwakho na ungabi namahloni ngevangeli likaJesu Kristu elikhipha umuntu ezonweni limbeke edwaleni ungabi namahloni. But number 2 uthi ungabi namahloni ngenhlupheko zevangeli. Uyabona bazalwane ivangeli langempela liyazithwala inhlupheko zizevangelini zifuna ukucindezela abasevangelini kodwa abasevangelini abacindezeleki ngoba uthi uPaul asiwiswa phansi kodwa sibhujiswa siyacindezelwa kodwa sinyinyeki abasevangelini bayabhekana nenhlupheko kodwa into esiphetheyo inamandla. uPaul indoda yahlupheka ivangeli. You see bazalwane, you see when sikhuluma ngoPeter, uPaul wayekade lawyer ngoku-education by profession. Wahlangana noJesu wayeka zonke lezo zinto walandela uJesu wabuye ezoshumayela wathi ngelinye ilanga engena eKorinte lapha ko-10 bamshiya bethufile yasole yavuka indoda kaNkulunkulu. Uyabona mayithi sicindezelwa phansi siwiswa phansi kodwa sibhujiswa sengazathi ukukhumbula lezo zinto ukuthi akekho ongakwazi ukuqeda impilo yami kodwa mina eyami impilo ngiyoyibeka ezandleni zikaJesu. Ingakho mase ekhuluma noPaul noPeter egcineni kwale chapter uthi ngikulwile ukulwa okuhle ngiqedile ibanga lami ngigcinile ukukholwa. Mayithi ngikulwile uthi sengilungele ukwamukela umqhele wokuphila. Ngamanye amagama kwakuyisikhathi lathi
khona hayi bangishayile kodwa bangiqedanga bangenze lokho kodwa bangiqedanga hayi ake ngikhulume nabantu abavelelwe izinto abantu abakwazi ukuhlangana abakwazi ukukhala inyembezi abakwazi ukuphoswa emgodini abakwazi ukuhletshwa abakwazi ukubhalwa emaphepheni ake ngikhulume nabantu abazinyembezi zaleli ivangeli uthi uPawuli nakalokho Egama likaJesu. uthi ungabi namahloni nanenhlupheko zabo ungabi namahloni enhlupheko zabo usethi noma ngabe ngidlula kulokuhlupheka into engiyaziyo ngiyamazi engikholwa kuye ngiyamazi ngikhala ngimazi ngiphansi ngimazi ngiphakeme ngihamba ngamabhanoyi ngimazi ngiappreciateiwe nganikwa couple of thousands ngimazi ngiphucwe zonke izinto ngiyamazi engikholwa kuye uPaul lento yokumazi uyazisa ukudlula yonke enye into encwadini yabaseFilipi chapter number 3 if I'm not mistaken uzokala from verse number 7 uthi kanti ke konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa yokumazi uyabona ukuthi ukumazi kwenza ulahla izinto awukwazi ukumazi uhambe kodwa ngikhuluma nabantu abaright la kambe sesihamba nebandla elingasalahli ukwazana naye kungenze ukuthi kube khona izinto enginjani bazalwane engezilahlayo abesethi nakalokhu the progression of the knowledge of Christ ukukhula kokumazi kwenza ngizishaya izibi in other words ukwazi kwami kokuqala kwenza ngizilahle ngizithanda kodwa ukukhula kolwazi kwenze ngithi yimi lo wayenza lento izibi nothing sekukhulile ke ukumazi umazi kokuqala kubaleka wena kodwa ukwazi sekukhulile kubaleka izinto ngiyavala manje kubaleka izinto abesethi ukuze ngimazi yena ngazi namandla ovuko lwakhe athi ngimfuze yena nangezinhlupheko zakhe abesethi kunye ngikwaziyo ngikhohlwa ngokungasemuva ngizelulela kokuphambili in other words empilweni yekholo elimaziyo lihlala njalo kukhona izinto ofanele uyikhohlwe sithi siyafika uthi ngiyakhohlwa wena awuseyena owami wena awusekho eduzane kwami ngiyakhohlwa Egama likaJesu. enye izinto engitshela njalo kudala njalo wena ngakhohlwa ilokuhlupheka engazalelwa kukho let me close like this uthi nakalokho ngiyachotshozwa eweswa phansi bacabanga ukuthi bangiqedile ngikhuluma nabantu kukhona abantu abathile ngikhuluma nabo ke manje abeze la bephuyukile la besuka khona Oh Jesus. ngoba izimo bezibaqhoboza zibaqeda Jesus. kodwa you have come into the right place Egama likaJesu. ufike endaweni obekufanele ufike kuyo Jesus. uthi ngoba ngiyamazi engikholwa kuye sengasathi uDavid ngelinye ilanga
lapha ku chapter number 17 ebhekene nesiqwaga uGoliathi. uGoliathi wathi inja yini ukuba uze kimi nesihlilingi, uze kimi nalezo zinto. wathi ngiyinja yini? Wasethi uDavid, wo mana khona lapho. Wathi wena uza nomkhonto, uza lejavelin, uza nakho konke, kodwa mina ngiza ngegama likaJehova. Yini yenza uDavide aye esiqhwageni? Yikuthi uyamazi akholwa uye. Ngoba mawumazi okholwa uye awesabi, awuthuthumeli, ubhekana nezimo ngo emehlweni, ungumnqobi, ungaphezu kwabanqobi ngenxa kaKristu owakusiza. In the name of Jesus. Mbheke mayimazi wafaka itshe endwayimaneni, wathi mayijikisa phezulu, wayijikisa phezulu. Yabheka le ndoda yathi kodwa ngempela lo mfana usangene ngempela, ucabanga ukuthi ngabulawa itshe, kanti akazi ukuthi othi sayijikisa phezulu umoya ingcwele ayithathe. Yena buka umfana kanti indwayimana ayisekho esandleni somva. Sathane ayisekho esandleni sami, akusalwi mina kodwa sekulwa yena ongikholwa uye. Uyabona ngesikhatheza lithi iBhayibheli ladedeleka itshe, lafike lashaya, langena, kwasho ukuthi akuselona itshe livele ezandleni zomfana lezi, sekuyitshe elivela emandleni, liyashaya, liyangena. But into engimangalisayo, lishayile itshe langena ngendlela elinamandla ngayo, kodwa indoda yawa ngobuso, yawa ngobuso. Umpostoli iwa kanjani le ndoda ngobuso ishawe ebusweni? Ukuba bekungamandla lelitshe bekufanele awe abheke phezulu, kodwa ngenxa ukuthi kwangesilona itshe wayeza negama. Oh Jesus. Kwakuzitshe ngaphambili, kuzigama ngemuva. Igama likaJesu. Itshe ngaphambili, igama ngemuva. Igama likaJesu. Uyabona uSathane usenyongweni ke Oh namhlanje, Jesus. ngoba yena ubona itshe kanti kuzigama. Igama likaJesu. Itshe ngaphambili, igama ngemuva. Papa itshe ngemuva, hayi igama ngaphambili ngemuva. Lithi iBhayibheli wawa, wagijima lo mfana, wafike wakhipha ilokhuza inkemba kuye. Uqitha wasiqeda izolo, wakhipha le nkemba kuye. Tshela usuthuzeni wakho awudingi uhambe uphethe inkemba, isitha sakho sikuphathele inkemba. Sothi singawa uthathe inkemba. Haya phokosaya, haya awudingi inkemba, isitha sakho. Igama likaJesu. David umnqobe kanjani? Ngiyamazi engikholwa uye, Hallelujah. ngiyamazi engikholwa uye. Hallelujah. Namhlanje nebusuku, it's not by might, Oh Jesus. no by power, Igama likaJesu. but by the Spirit of the Lord. Igama likaJesu. Wena uyanqoba wena In the name of Jesus. namhlanje nebusuku. Igama likaJesu. Izitha ezikulandelayo Igama likaJesu. ekuphinde uyibone wena. Igama likaJesu. Yazokholwa uye. Igama likaJesu. Zoqhamuka izitha ngendlela eyodwa, In the name of Jesus. kodwa zobaleka ngendlela eziwu7. Igama likaJesu. Ngiyamazi engikholwa uye. Hallelujah. Hayi ulwandle lizobavimba, Jesus. kodwa lo engikholwa uye unginikeza induku Igama likaJesu. ukuthi angilikhombe livuleke phakathi. Igama likaJesu. Ngiyamazi Hallelujah. engikholwa uye. Oh Jesus. Hayi weSara, Hallelujah. usumdala ngeke usayithola ingane, Jesus. ushaye phansi. Igama likaJesu. Ngiyamazi Hallelujah. engikholwa uye. Oh Jesus. Hayi weLazarus,
Lazarus usubolile uyanuka kodwa usefikile Jesus. engikholwa uye futhi siyazana Hallelujah. ngiyamazi Igama likaJesu. yiphaphaphaphazela Igama likaJesu. ngiyamazi Igama likaJesu. engikholwa uye likaJesu. oshande Igama kesi likaJesu. oroboshata Igama likaJesu. liprapapa Igama ropoposaya likaJesu. kerebebebesa asimeni ngenyawo njengebandla Igama likaJesu. open your mouth and start to pray Jesus. vula umlomo wakho thandaza Jesus. vula umlomo wakho thandaza likaJesu. vula umlomo wakho thandaza Igama likaJesu. ngiyamazi Igama likaJesu. ngiyamazi Igama likaJesu. ngiyamazi Igama likaJesu. ngiyamazi Igama likaJesu. oveza ukudla In the name of Jesus. ehlane In the name of Jesus. ngiyamazi In the name of Jesus. obulala iy'nyoka Igama likaJesu. ezineshlungu Igama likaJesu. ehlane Igama likaJesu. ngiyamazi Igama likaJesu. engikholwa uye Igama likaJesu. Igama likaJesu. asiphakamise izandla zethu ngizwa amandla kaNkulunkulu ngizwa isandla sikaNkulunkulu sihlala phezu kwamadodana ethu Igama likaJesu. ngizwa isandla sikaNkulunkulu Igama likaJesu. sihlala phezu kwamadodakazi Igama likaJesu. nina nizoba namabandla amakhulu kunalawa In the name of Jesus. aphathwe yithi ngizwa isandla sikaNkulunkulu sihleli phezu kwethu hey nina nizoba namabhizinisi azonqoba leli izwe siyamazi esikholwa uye nina noshumayela ngelimi ezintsha nina thank you Jesus he lifted me up From the deep I declare, heavy planted my feet on the King highway. Heaven and seas are easy. I see and I saw. Hosanna Jesus and he lifted and that is oh ngizwa man maybe there's somebody who is saying before icilongo likhale ngoba enye izinto kufanele umazi ngoba icilongo lizakhala kongekudalanga Jesu uyabuya abantwana benkosi solanda ibandla lakhe elicolekile eliphila impilo emhlophe kungenzeka kube khona okhona phakathi kwethu othi baba uzikhale I need this Jesus fikile kule conference kodwa ngiyamdinga uJesu empilweni yami siphakamise kakhulu isandla sakho sithandaze kanye nawe kuyokusiza ngani God bless you God bless you God bless you ngesibone isandla siphakamise ungabusasehlisa God is in this place like never before phakamise kakhulu nawe isandla sakho wena uthi inkosi ifinyelela nakimi God bless you ngesibona naleso sandla awu Nkosi lavuleka izulu from tonight uzohamba under the open heavens khona nomunye siphakamise kakhulu isandla sakho cela ukuthandaza nawe ngiyasibona isandla lapha nemuva God bless you cela nisuke lana khona nize ngaphambili sethandaza kanye nani
Mina nonke niphakamisa isandla senu ngicela nisuke nize ngaphambili esithandaza kanye nani. Inkosi yamakhosi umbuso wababusi ehlele phezu kwempilo yenu ngendlela engajwayelekile. Ngisibonile izandla. Cela ngane yakwethu ungayenzi lento ibe likhuni kuwe. Ungayenzi ibe likhuni kuwe. Nina niphakamisa izandla ngicela nize ngaphambili. Uyanithanda uNkulunkulu. Uyanithanda uJesu. Uyanithanda uJesu. Niphakamisa izandla zenu. Sesiyathandaza. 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 Siyahamba manje. Siyahamba manje. Thank you, Jesus. Can you lead them in prayer? Ake sithandaze lo mthandazo. Thank you, Jesus. Sethi Nkosi uJesu, Nkosi Jesu, siyabonga izwi lakho. siyabonga izwi lakho. Sibonga ukuthi uthezweni lakho. Sibonga ukuthi uthezweni lakho. Bonke abakwamukelayo Bonke abakwamukelayo. wabapha amandla Wabapha amandla ukuthi babizwe ukuthi babizwe. ngokuthi bangabantwana bakho. Ukuthi bangabantwana Sibonga bakho. ukuthi kusukela namhlanje Sibonga ukuthi kusukela namhlanje sesingabantwana bakho. sesingabantwana bakho. Sizelwe kabusha. Sizelwe kabusha. Sizidalwe ezintsha. Sizidalwe ezintsha. Okwakudala kudlulile. Okwakudala kudlulile. Bheka sekuvela okusha Wena sekuvela okusha. ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Siyabonga baba wethona amandla wonke ukuthi uthe bonke abeza kuwe awubalahleli ngaphandle. Sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi namhlanje na they are receiving power. uNkulunkulu wethu onamandla wonke okwazana nawe. Sibonga baba ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele their lives will never be the same. Egameni likaJesu linamandla. Sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi you are renewing their strength. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, you are giving them power to rise. uNkulunkulu wethu to the next level. Ngegama likaJesu linamandla. We give you praise, glory and honor in Jesus name. Akashaya uNkulunkulu izandla kakhulu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. After this, yazizwa izandla zami sigcwele umlilo. Gcwele umlilo. We are going to pray for the next generation. Sizothandazela igeneration ezayo. Ngoba inzima into abaya kuyo. Kodwa bazophumelela ngoba bemazi abakholwa uye. But let me take this time and just minister like this. A great ministry like this, Bazalwane, edinga the supporters. Edinga the supporters. I have to say this. When indoda eqale lo msebenzi ihamba, sasicabanga ukuthi ilula lento. Sasicabanga ukuthi many people who are doing it bacabanga ukuthi ilula. But let me tell you this. There's nothing so hard like this. Angikhulumi lento because uJobe noma mJobe babe ngabangani bami. But ngikhuluma isuka phakathi kumoya. I know kukhona uNkulunkulu abantu abathintayo la ukuthi bayifande. Kodwa lento le ayizufandwa phesheya. Izofandwa yithi. The other day we sat with Umam Jobe, Otata Mvinji, Sino Musa, devising plans. Ukuthi how can we take this thing? Isebenze ngendlela eyayisebenza ngayo. Hayi ukuthi ayisebenze ngendlela eyayisebenza ngayo. But ama-funds ayadingeka. And I know emini ngikhulumile ukuthi if we can have 1,000 people bezosinikeza
100 rand ngenyanga singathatha levangeli lingene komakhutha lingene konanda lingene koKokstad lehle liye ko Mount Frere, Mount Elif, Umtata, siye eJoburg, siye Swatini, siye everywhere. But we need people with the heart of God. With the heart of God. Yingakho sizonicela to support ukusayina i-debit form. Uma ingakafiki i-debit form, tata i-bank account uyozenzela wena i-debit order. Ngisana i-debit order eyako Babu Ralkhulela until today. Kusukela ngo-1991 up until today. Up until today. Ngisana i-debit order engayisayina kufike omunye umfundisi ezoshumayela la ene account yala ayenze iphuma njalo. Ngine debit order yaku TBN. Ngine debit order yaku Faith in the Faith what network, because ivangeli lihanjiswa ngabantu abamazi abakholwa uye. So ngitha nginicele namhlanje ukuthi kule conference ake senze ama debit order at least 100 people with 100 rand. Ungalinyazwa 100 rand empilweni yakho 100 rand. So let us do that. Iphume nje every month. Iphume every month. See support. We want to take this gospel to each and every corner of this world. Kuze kube manje sikhala inyembezi sikhala enkosini. Inkosi yasiphendula ngokuthi nikhona nina abantu abanomthwalo womsebenzi. Abanye bazinikela uJobe eshumayela. Abanye bayinikela kushumayela thina. Ake sisupporteni lento kaNkulunkulu. Ake sisupporteni lento kaNkulunkulu. Ake size ngaphambili. This is the will of the Father. Ophuzisa abanye naye wophuziswa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngabona iconsi letsunami madoda. Jabule kabe ngubona ku TV. Ade ngilokho ngikuzwa emsakazweni. Jabule kabe ngubona ku TV. Ngilinde abazalwane. Ngiyazi ukuthi wangifundisa uGambusha. Wangifundisa ukuthi uma ukhuluma ngalezi ndaba ungasheshi. Bakhona osaxoxa nenhliziyo yakhe. Ngimnike noma ngimncishe. Cela usukume ngaphambili. This is the moment. Uma singathola abantu aba 1000, we will have 100,000 and we will be able ukuyithwala imvuselelo yokuqala. Nihleli ngoba ningenawo 100 rand. Okunika uNkulunkulu 100. Uma ubona ukuthi 100 uyinkinga, vele ulethe 1002 uqede. All right. Vele unginikeze 1002 uqede ngonyaka nangonyaka ozayo kule conference uphinde unginikeze 1002 uqede. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
kuhleli nabantu ebengibathemba kanjani. Ekubuhlungu ngabo ukuthemba umuntu. Sukumanize ngaphambili, sukumanize ngaphambili. Sukumanize ngaphambili. Uzonginikeza 1002. Uzonginika 1002. Yeah. Vele indodana yami wena bongenginiki. Yes. Ake ngibabize manje. Phuthumanise ngaphambili. Yes. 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 Bhala nenamba yakho, they will send you the account number. They will communicate with you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. How? Ibalulekile le impela. Ibalulekile. Ibalulekile. Yes, Lord. Ngiyababona abanye basukumile emini. Bahleli ngoba basukumile. Wena ukade ungekho emini. Uhlalele. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nami ngiyithathile. Yovalela isitobhoda. Nami ngumshumayeli. Nathi sisithathile thina. Njengoba nisibona engazathi asithathi nje manje asisabhala. Sesiyaziwa emabhukwini. Yaziwa nawe. Thank you, Jesus. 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 Kholelekile lelizwi. Fanele kwamukelwa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation, so full and free. Our messages. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Oh God, thank you, Lord, for giving to me thy great salvation, so full. Baba wethu oyingcwele, namba abantwana bakho abanikela ngokuthi ivangeli malihambe. Baba wethu ongcwele, siyathandaza thina sibona bona wena ubona inhliziyo, ubona nezidingo zabo, ubona nobuhlungu abadlula kubo. Sithi wena wedwa, wena uNkulunkulu ophilayo. Siyathandaza ke Nkosi, sithi akungapheli ukudla emakhabetheni abo, mangapheli okusemafrijini, amakhansi abo ahlale esmayila egcwele ama-thousands.
thousands and thousands, hundreds of thousands. uNkulunkulu wethu ongcwele, izwe malazi ukuthi wena uyababusisa abahambisa ivangeli lakho, ngoba uthe wena ezweni lakho zibusisiwe inyawo zabo bonke abashumayela ivangeli. Babotho ongcwele bona bekhe ensimini, kodwa iminikelo yabo izobe igcwele ensimini. Thatha udumo lonke ubuse phakade naphakade, in Jesus mighty name. Asimshayele izandla kakhulu uNkulunkulu and give him glory. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.